uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele uphasta weningi okubani ofanele. Siyacela ukuthi-ke yiba imember, yiba ngumuntu onikelayo kwi-channel ukuze-ke nawe uma uyisense inamba wazi ukuthi awuyena nje umuntu ondlula ngendlela kodwa umuntu oyingxenye ye-channel, umuntu osemphakathini oyeseka i-channel. Sibheka-ke la udaba lamaphupho kodwa-ke qala inamba uyisense kusongo 9 ka-5 ntambama kuphela, Monday to Friday awungu-WhatsApp. Saturday wangifonile. Sibheka la uhosi yami Malevu ngiphupha ngisigakela liphindaphinda kaningi lephupho. So phupha isigakela iphupho elibike nokho in most cases ngoba one esikhathini esiningi uma kwenze kuphupha ukaka sikuthatha njengophawu uma wena ususigakela uzingcolisa wena ngoba lokho kusho ngenzeka wena usukukhonjiswa unesitha esibi futhi esinonya esikugadla ngesichitho samakaka. Yebo kwabanye kuyenzeka umuntu ephuphe ezigakele noma ezigakela ngenxa yokuthi kunalesi dalwa kuye singcolile esidinga noma ngabe singcolile noma yisona simngcolisa simshaya ngesichitho sona. Yayibona ngoba ichitho kuyenza kube isichitho esuka kubathakathi, kuyenza kube isichitho esuka kuphi esidalweni esithile esuke singagcolisekile ngento oyenzayo noma ke kuyisidalwa esisuke singahlambulukile. Yabona? Number 2, kwesinye isikhathi umphupha ukaka kuba uphawu olungaba ngolubu uma ukuthi wena uyazigakela ngoba lusho ukuthi ngenzeka unephutha olenzayo lokuveza ihlazo noma imfihlo embi ekululazayo ebantwini. Yabona? Umuntu kuyenzeka ukuthi unalelo phutha lelo lokuthi nje uyaphunyukelwa gcine ethole sekhuluma into emenza abukeke kabi yena, embangela isidina kwabanye abantu ngendlela uma ikhuluma lezi zinto ayikhulumayo. Yabona? So umuntu njalo umuntu esuke efanele aqaphele izinto ayishoyo nayikhulumayo ngoba kwenzeka zimveze kabi, zimpende kabi. Yabo? Number 3, kuyenzeka uma uphupha ukaka kuba uphawu luhle kwabanye uma usigakela olusho nje ukuthi ngenzeka uzozenzela ingcebo noma uzothola imali okanye uzozenzela inzuzo enkulu ngomsebenzi wakho. Abanye abantu uma begakela khona la Africa, khona la kwele ngabadi kuyaba inhlanhla yemali kodwa kuma Arab nation vele kuphawu lwemali most kubona. Siyabonga.